wamshushisa Caiaphas ehlula ukurecognize ukuthi nangu umuntu okade ngimbikezela ekade ngimemezela ngaye yonke leminyaka kodwa sefikile wahluleka uCaiaphas ukuthi uCaiaphas wahluleka ukumbona ukuthi usefikile. Lithi iBhayibheli uCaiaphas waqebhula ingubo zakhe. Lithi iBhayibheli uCaiaphas emeqebhula ingubo zakhe bamshaya futhi. Isithunzi sishaya kwangempela, amasosha esithunzi ashaya uKristu wangempela. Lithi iBhayibheli uthe uCaiaphas memsusa lapho naye wabona ukuthi akalifumani ikala uCaiaphas. Lithi iBhayibheli uCaiaphas wamdlulisela kuPilato. Lithi iBhayibheli uthe mefika kuPilato indoda enkulu. Lithi iBhayibheli uPilato wathezwa nje ukuthi isixuku lesikhuluma gatsheni lesikhuluma lenzansi lesithi hayi lo ungokwesifunda sika Herod. Lithi iBhayibheli wabona uPilato ukuthi no angingavele ngiliqule nje lelicala manje. Lithi iBhayibheli wathi uPilato akasuswe uJesu kuyena ahambe aye ayoquliswa uHerod. Lithi iBhayibheli wathi uJesu esuka kuPilato yaKherod kuthiwa indoda endala uHerod yambona uJesu eza le. Lithi iBhayibheli yathokoza kakhulu. Lithi iBhayibheli ngoba wayezwile ngaye kodwa bengakaze bahlangane naye. Lithi iBhayibheli wathi ukuba mbone. Lithi iBhayibheli wajabula kakhulu. And iBhayibheli alisitsheli ngoHerod eshushisa uJesu ngento eningi kodwa lisitshela ngenjabulo yakhe. Lithi iBhayibheli wamhlola naye ulokhu nje uHerod wangalifumani ikala wambuyisela kuyena uPilato. uPilato manje usezomshushisa kwesibili uJesu. Lithi iBhayibheli nefika kuPilato. Lithi iBhayibheli uPilato waphinde wamhlola. Memhlola akafumana ikala. Wamhlola akafumana ikala. Wamhlola akafumana ikala. Lithi iBhayibheli utheme emhlola engafumana ikala. Wathatha indishi wageza izandla wathi angifumana ikala. Wabesebuza kubantu wabatshela ukuthi angifumana ikala kodwa ngimenze njani lo. Lithi iBhayibheli isixuku samemeza sathi mbethele awenzeni mbethele wenzeni mubethele abaphendula ukuthi wenzeni baphendula ukuthi makabethelwe kuphela. Nakhona phambi kaPilato uyambuza uPilato ukuthi ngabe wena winkosi yamaJuda yini. Lithi iBhayibheli waphendula uJesu wathi yebo ngiyona inkosi yamaJuda. Kodwa nakuba kunjalo lokho kwakungamenzi ukuthi abethelwe noma afe. Mase lithi iBhayibheli nendoda ogama layo uBaraba. Lithi iBhayibheli kanye ngonyaka kwakukhulula umuntu wabesebuza uPilato wathi nangu uBaraba uyisoni nangu uJesu ngapha angifumani ikala kuyena ngikhulule bani. Lithi iBhayibheli bamemeza isixuku bathi sicela uBaraba. Abantu baqala ba request isoni bavalela uJesu olungileyo bathi sicela isoni wakhululwa uBaraba. Ngoba uma fika uJesu number 1 izoni zonke ziyakhululwa. Uqala ngalezi sematilongweni umuntu wokuqala wakhululwa yena uBaraba. Abantu bamemeza bathi sicela uBaraba. Lithi iBhayibheli wamkhipha uPilato wakhipha uBaraba wamvalela uJesu. Lithi iBhayibheli iqala uJesu selimlahla. Station number 1 weVia Dolorosa sesihamba uhambo olusuka emva kokuba uJesu iqala limlahla eseya onqamlezweni eGolgotha. Kodwa into engifuna uyinote down lababshange ukuthi nakhona uJesu uma ehamba indlela yasiphambano akayihambi njengaye. Angithi iqala limlahlile and ungakhohlwa uma elahlwa iqala alahli yena lilahla thina kodwa lisilahla kuye.
ngoba yena ufa endaweni yethu. Uma ke eqala ehamba indlela yesiphambano, ngamanye amazwi uma ehamba indlela yesiphambano akuhambi yena elungile, kodwa kuhamba thina sivalelekile kuye. Ngamanye amazwi indlela yesiphambano iyi-reflection yokuthi sasiyoba njani ukuba icala lasilahla. Ngamanye amazwi lo 14 stations we-Via Dolorosa usymbolize ukuthi umuntu ukube walahlwa yicala wayezobukeka kanjani, wayezokwenze njani endleleni. Ingakho ke sengifuna sibone lo 14 stations. Siwuhamba lo 14 stations, ngifuna ubone ukuthi wena kwakumele kube njani kuwena, kodwa kwangaba njalo kuwena, kwaba njalo kuyena. Ingakho ke ku-number 1 kuthiwa lamlahla icala, kuthiwa esilimlahla icala babusibisi lithi iBhayibheli bamshaya. Number 1 loyo, bamshaya imvimbo. Kuze kube manje asiyazi ukuthi mingaki imvimbo ayishaya, kodwa uma sibhalela ngaye uIsaya uthi yena wayelinyiwe. Number 2 uthi bamngekho buhle ukuba singambuka. Uthi mebhala ngaye uIsaya uthi indlela ayishaywe ngayo babushabanga, uthi ayikho into esasingayithokozela ngaye. Bathi ama-theologians bathi indlela ayeshaywe ngayo, bathi wayeseluze even ishape. Wayethi meqhamuka ungaboni ukuthi uyenani noma akuyena. Indlela ayeseshaywe ngayo wawungeke usakwazi ukusho ukuthi uJesuni noma isilwane lesindlela ashaywe ngaso, ngoba indlela ayeshaywe ngayo kuthiwa kwakusetshenziswa uhlobo oluthile lezinduku, uhlobo oluthile lemvubu, kuthiwa melishaya lashaya libuye nenyama. And uJesu akashaywanga emhlane kuphela, and leya nduku ababeshaya ngayo kwakwenzeka igamanxele ngaphambili, kwakwenzeka igamanxele ebusweni. Ngamanye amazwi indlela ayeshaywe ngayo wawungasakwazi ukumrecognize ukuthi ngabe uJesu yini lo noma yisilwane.